Hallelujah. La uNkulunkulu abakhethisa khona ekwakumele ukuthi bahlukane khona. Lithi iBhayibheli uAbraham waqala kuLothi wathi aqale ekhethe wena mshanami. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uLothi wabona indawo enhle eyithafa wabese ekhetha yona. Amen. Izathu esasinjalo esasenza ukuthi baze bafike la khona sebehlukana khona ingoba uNkulunkulu isibusiso sakhe sasichichima kubo ngalendlela ukuthi izwe lodwa lalingasakwazi ukuthi liba maintain bona nesibusiso sikaNkulunkulu esiphezulu kwabo. Hallelujah. So lithi iBhayibheli base wahlelwa Abraham ukuthi into ekumele ukuthi yenziwe ngoba seyabonakala ukuthi nabasebenzi bethu sebeyaxabana ukuze kube khona ukuthula azivele sihlukana. Amen. Bese-ke lithi iBhayibheli uAbrahama wasethi aqala uLothi akhethe indawo. Lithi iBhayibheli wathi umephakamisa amehlo uLothi wabona indawo enhle eyayiflat kanoma kwakubuhlakula lingana kodwa kuthiwa wabona indawo eyithafa. Wabona ukuthi yinhle futhi ayinayintaba. Lithi iBhayibheli wakhetha yona. Bese lithi iBhayibheli uthe seyikhethile yona sekuyithuba likaAbraham ukuthi akhethe engakakhethi nje uAbraham wathi uNkulunkulu phakamisa amehlo akho. Wathi umephakamisa amehlo akhe bheka umhlaba wathi lapho amehlo akho afikelela khona lo ndawo yakho. Ayibonkosi. Ngamanye amazwi uNkulunkulu indlela ombona ngayo indlela azozibonakalisa ngayo. Yingakho iBhayibheli lithi asimfuneni uJehova simbize seseduze. Ngoba whenever uNkulunkulu ezobonakalisa empilweni yomuntu akaveli as a surprise. Kodwa uvela ngendlela umuntu ambona ngayo. Ayibona inkosi. Hallelujah. Yingakho iBhayibheli lithi asifuneni umbuso kaNkulunkulu kuqala ngoba ukuze
ngayo yindlela azosibonakalisa ngayo. uNkulunkulu nje akakhethi, uya ngokuthi amehlo akho ahambe afikelela kangakanani kuye. Ayibona Inkosi. Hallelujah. So ukufunda futhi iBhayibheli yeveze ngaba ukuthi it's the book of Acts, ukuthi kwakulendawo ebafika khona uPaula okunamathempeli amaningi. Amathempeli ayekhona kuleyo ndawo, lithi iBhayibheli bakhonza uNkulunkulu abaningi bese bakhona ithempeli elilodwa nje elibhalwe ukuthi leli uNkulunkulu ongaziwa. Osuthi bathi babeka bangokumqamba bangazi ukuthi bangamqamba bathi. Hallelujah. Ngoba uma abantu bekhonza oNkulunkulu basemhlabeni bazalwane bawoNkulunkulu abasebenza nge-limitation. Number 2, basebenza kuma-departments angafani. Ayibona Nkosi. Basebenza kuma-department angafani. Yilo umuntu okhonza amadlozi akahambi inyanga yodwa, futhi akadingi ngokufaka isiphandla esisodwa, futhi akadingi ngokushaya iy'nhlanga ezodwa, ngoba oNkulunkulu basemhlabeni ama-department abo awafani. Banama-department angafani oNkulunkulu basemhlabeni. Ngeletha zami kuyaziwa nje ukuthi umuntu ontshelwe kunendlela yase-social cost esiza abantu abantshontshelwe. Indlela yabo iphelela lapho. Uma kuyukuthi unenkinga ethile bazokutshela omunye umuntu futhi okuyena odila ngalowo msebenzi. So uNkulunkulu wethu yena esimkhonzayo ungumnini mandla yonke, unguGod Almighty. Akukho langangena ikhona empilweni yomuntu. Asikho isigaba asala kuso ngaphansi. Awukho umuntu wenziwa kuthona na umane wenzela kabantu wakhona umane wenzela komalume. Unkulunkulu is an unlimited God. Akanama-boundaries. Akalimita nayisibopho. Uma khona empilweni yomuntu ungena ngapha waphuma ngapha. Oh, hallelujah. Ayibona Nkosi. So uma sekuPaula kule ndawo le ufika kukhonza uNkulunkulu abantu, ngoba amandiya kuthiwa aloNkulunkulu abawu-3.3 million. Ufika nje eChathwedi ikhona ngekhona linethempeli, kodwa amathempeli akhona awafani. Kwelinye bakhonza inyanga namakhanda ayi-5, kwelinye bakhonza umuntu ongathi uyimfene, kwelinye bakhonza iy'ngulube engazuthi ziyindlovu. Ngoba oNkulunkulu bakhona abakwazi ukwenza yonke into, benza ingxenye bashiye ingxenye. Ayibona Nkosi. Yilokho umuntu okhonza amadlozi uthi uyabuza wathi hayi nedlozi, hayi noshembe, hayi namafutha, amandla aseqinile, ukwenza konke ngoba idlozi lakhe lilodwa alikwazi ukwenza konke. Bese kuyamphaka ukuthi abuyahlule idlozi lahlale eqinile, ayafuna ukuthi kube khona kuzowenza umthathu. Ngoba idlozi lakhe angeke ukwenza konke, ngoba idlozi lilimited. uNkulunkulu kuphela ongumnini mandla. Hallelujah. uNkulunkulu kuphela ongusamandla. Oh, hallelujah. Ayibona Nkosi. So uma fika kuProfethi Paula la uthi madoda ngiyabona ukuthi ngabantu abakhonza uNkulunkulu, ngoba ngithe ngihamba phakathi kwenu ngathola kunoNkulunkulu akwenza ngithema ngibhekisisa kahle ngabona ukuthi kunelinye ithempeli elibhalwe ukuthi lo akaziwa. Lokho inkinga yokuthi angaziwa ingoba alikho igama uNkulunkulu esingampha lona limanele. Ayibona Nkosi. Alikho igama, there's no human vocabulary that can describe
Kungenzeka ukuthi kodwa uNkulunkulu
bantu noma ukemsani bantu kuyenzeka kuwe phakathi kakhulu sifeze saphule bese sikose continue. Amen. Thank you Jesus. Ayibonkosi khona lapha ekade ngiyakhona babungani uma ngilele kuthiwe uma uvuka ekuseni ngithi ngiyahamba ngomsebenzini athi umphathi wethu umsebenzi udeleyile lokukhumbe solindile uzofika ngo-11 ningaphindela endlini niyophumula. Uma ngifika endlini ngilala nje ekuseni ngalezo khathi ngimboza bakuyabana ngizwe kunento enyathela nje empedeni isondela kimi ngitshela ukuthi mhlambe lo mfethu eshare naye room mhlambe khona afuna uzoyithatha. Uma ngithi ngiyazwisisa kahle ngizwe ukuthi amandla ayaphela emzimbeni yamo lento esondela. Number 2 nezwi uma ngithi ngizama ukukhuluma liyaphela angilele. Amen. Ngivele ngithi inhliziyo yami ayike ngoba manje ngifuna ukulala angeke ngize ngikwazi ukuthi lokho ngithathela nawe. Ngibiza igama lika Jesu ngilibiza ngaphakathi ngoba umlomo uvalekile ngiyizwe ikhuphuka lithi ingidedele lento le bese ngiyalala. Uma ngilala bese ngibona umbono nje kunamadoda afuna ukuzongibamba abamba umfowethu ke engihamba naye bese ngiyawashaya bese ngiyaphapha moto. Okay futhi la khonto khona kule ndawo nje engizwe kuyona khonto khona bese ngithi ake ngiye emsebenzini. Uma sengibuya kodwa emsebenzini ngizodila nawe ngikhulume kanje ngithi uma sengibuya ngizodila nawe hambe ngiyosebenza kanti ukusebenza uma sengibuya sigeze kulinde lo mfowethu nje le engishela naye ukuthi angene empetheni ngiyangena empetheni ngisale phansi ngifunda iBhayibheli ngifunda iBhayibheli ngikhumbule ukuthi uhambe wendoda bengithe mase sengibuya ngizodila nawe. Ayibona uNkulunkulu ethu unamandla. Ngithi ngisathi ngiyathanda ngizovuka iphila kimi ngaphakathi engivele ngiyilwe ngizomthelela amandla emzimbeni ngilala phapha ngo-3 ekuseni. Ngithi ngiyavula etoilet la usilingi kunendawo lo ongena kuyona ulungisa igiza noma ulungisa ugesi kuyacotsa into eyigazi cotsela phansi ngibuke ukuthi ngeke ngivuse lo mfowethu lo angimiyeke bese ngibonga uNkulunkulu ukuthi inkosi ngiyabonga noma ngaba lento ibhaqazela noma kwenzakaleni kodwa ngibonga ukuthi ifundile. Haleluya. Ngoba kunemthandazo siyithandaza sithi Father let it be a lesson. Akube isifundo nje hayi ngoba sinenhliziyo kodwa kufuthi abantu abangakholwa noma abathakathi bazi nazilwane lezi zifunde nje ukuthi kunohlobo labantu engadlalelwe kulo bathandaza ngathi Father let it be a lesson. Akube isifundo noma ngaba umamthonti noma ngaba yini kodwa let it be a lesson. Ngoba kumele lathibona arizane bethulwa kuwe. Ayibonkosi. So lasifika khona ke bazalwane lithi iBhayibheli ongenzeke ebantwini uNkulunkulu uyayizeka. Ngamanye amazwi umzalwane kunezinto ezingenzeki kuwe akusho ukuthi give up. Usuke uyisayela ukuthi giqela kuye. Ngoba umzalwane masesekhona unayo into ofuna ukuyiphathela. Azakabanga ukuthi uyena namandla okwenza izinto kanti lutho lenta ingomthandazo. It's by the Spirit of God. Hallelujah. Ongenzeke uma nje into yahlula wena akusho ukuthi uNkulunkulu uyamehlula. Unezinto nje besikholwa nje ezohamba zisehlule. Uma nomuntu eqala namavesi vele yahluleka. Yingakho thina sanikeza nenhlambuluko yokuthi uma sihluleka phela vele uyilahla itayi kuyaphela. Ayibonkosi. Haleluya. Ayibonkosi. Manje abantu abangakholwa basola sengazi ukuthi khona into esenza ngayo kanti vele ikhona into esenza ngayo. Ngoba siyazi ukuthi izinto ezahlula thina kodwa uNkulunkulu wethu asimehluli.
yena izinto zingangenzeka kithi kodwa kule simkhonzayo kuyena ziyenzeka. Noma bethi bayasivimbela basuke bavimbele thina kodwa basibona sesingaphesheya yingoba sabu sodwa ngoba uma saba sodwa siyavimbeleka kodwa masaba noNkulunkulu wethu basibona sesingaphesheya babuza ukuthi siwele kanjani kanti izinto engenzeka ebantwini uNkulunkulu wethu ziyenzeka. Lezinto ezahlula abantu uNkulunkulu asibahluli. Safika sihlulwa idakamizwa kule nkonzo, safika sihlulwa izono kule nkonzo, hayi ngoba sasizidla siyithanda, sasingadakwa ngoba sasithanda, sahluleka kodwa uNkulunkulu esahlula kuye izinto ezahlula thina nezinto ezisahlulayo sathi sesinayo abazalwane. Zinto ezibahlula abantu nezibahluli bahlulela abazali bethu uqonda isimilo sethu bathi bashaya ngenduku bahluleka bafika amaphoyisa asibopha nawo ahluleka kodwa sefika uNkulunkulu sefika uSimakade ayikho umuze wapheleza bayekho umntwana njukunjuma izinto ezahlula abantu izinto ezingenziwa ebantwini kodwa zenzeka akahluleki ayikho into emahlulayo. He is the father to the fatherless. Ayidingi ukuthi usekophuma kwengane umnqophele ukuthi ingane akayondli umuntu uyafika kuye njengoba engayondlisha ukuthi uyisahluleki uyahluleka uwandla uma yengesihluleka
namathiwe asiye kusathane imilo dlalela umnyango welakhe ekumilo imilo dlala lokho. I have a reason. Ngifuna ukuvela ngisibonakaliswe sambuwe. Ngifuna zonke zikasiwe yabuwe. Ngazi nje uNkulunkulu wasesentweni. Mina ngiyafuna sokwendike namakhabetheni. Ngenza inkonzo yekasiwe. Ngithi namakhabetheni ngike ngiwathropho. Ngenza inkonzo yekasiwe. uNkulunkulu wenza izinto ethiwa zenzeka idiploma ingekho, ethiwa zenzeka umatriculation ingekho, ethiwa zenzeka izinto ezithile zingekho. uNkulunkulu wenza lezo zinto nababona uhamba phezulu babuza ukuthi wenzakani. Kanti senza ngenkosi yekasimulo. Akukho umehlulayo noNkulunkulu, akukho ngenzekile noNkulunkulu. Uma kusibona singagijimisa ukhothama mina baleke ngikhothamayo yenza futhi yenza in a perfect way. Asiphela kwesibelele. Oh hallelujah, oh hallelujah. Siyabonga Baba ukuthi namhlanje uzokwenza izinto ebezingenzeka. Siyabona Nkosi uqalile uyazenza izinto ebezingenzeka. Wena uNkulunkulu wamandla, wena uNkulunkulu wenkululo yonke. Ayikho injabuliso. Siyabonga Baba lisona ilanga ukuthi kanti Nkosi bosilindile emahlobo izinto besizithandazela iminyaka uzosiphendula ngeminithi uthi wena okungenzeki ebantwini wena uyenza. Siyabonga Baba ukuthi uyakwenza. Thank you Lord. Ezinto Nkosi efuna ukuzenza bonke abantu abagijime beze ngaphambili ebebethi akwenzeki lutho Nkosi. Ngiyakholwa namhlanje, ngiyakholwa namhlanje bonke okushilo kunjengoba kunjalo. Phuthuma siyathandaza. Jima ungenzeki abantu uNkulunkulu wethu uyenza.
Ngicela sihlobo zami phakisana zakho mofika ngaphambili. Kwakisile zokwenzeka right now. Sisi ngani awufika ngaphambili uvele ukhulume thandaza yonke into izele la seyenzekile. Believe God, believe God, believe God, believe God. Call on God. Call on God. Call on God. Call on Siatika
Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yo. Jesus. Jesus. Jesus.